Ungathini na ungezwanga. Yini ozoyikhuluma ngoba nawe uzwanga. Mubu umuntu athi mayigubhe esangweni angaceli ukungena nenhliziyo yakhe akhulume zonke izinto athi hawu baba amadolo nje angiphethe akubhekanga na kahle la. Angayicela inhliziyo ukuthi inkosi ngena nami ngifike ngikulalela ukuba ukhuluma lapha ngaphakathi ungelaphi. Hawu ale kangaka ayikho into ofuna ixoxele ingane zakhe ekhaya ntamba. Bengothida lo mntwana uthi akube khona into makuyisabatu uzofika ekhaya uthi bantu abami bese sontweni ukuze uShembe angazuphele ekhaya uphela uShembe yena nawe umtshali uphela uShembe yena uthi ingane zami ngisikhulisa ngalenkolo kodwa seyikhulile manjena asafuna ukuya sontweni nawe uyinike uthando lukaShembe sisencane uyigcishe uyinike inkonzo ezoguqa ngayo kusasa sithi uyabona nje khona umuntu okadini omasiguqile sithi hayi sabona intombi ezalo mabethu sikhuluma sisitshela ngoShembe adinwe noma akutholanga lelo thuba phela ungatholanga lelo thuba vele ayikho into ozoyikhuluma. Manje iphatheka nje makhona umuntu ekseni osakhuluma kabuhlungu kanje ezele ukuthi izingane zakhe zizophatha izofika ithini ma ekhaya sehleli zizofika zithi ubaba belwa nabantu esontweni. Ngiyabonga bangcwele bandla kithi siyabonga siphatheke kahle kakhulu engathi uShembe lapha ngithathe khona angandisa kwandela sikhombisa sisuke emakhaya sineyinkinga bangcwele asizile la isontweni ngokusikholwa kakhulu kodwa siphethe sinosiza emakhaya engathi ngathi ukuhlangana kwethu la sithi siyafika emakhaya sifika kukhona uShembe akuxeba ukulile sibone kufanele ukuthi sibuye ngesabatha elizayo. Baba Mshumayeli umusa wakho nje baba makhona la esone khona usithethelele. Amen. Ushaye nje ngezingane zakho.